You are I am who I am. Thank you, mighty God, for this opportunity to come before you in the mighty name of Jesus. Mighty God, as we are going to hear your word, mighty God, may you wash us with your word. May you purify us, O Lord, in the mighty name of Jesus. Here is your servant, O Lord, in the mighty name of Jesus Christ. May you speak, O Lord, through him, in the name of Jesus. Purify us, O Lord, in the mighty name of Jesus, for us to be ready to be raptured, for us to be ready to be caught up. Mighty God, we cannot walk with you, mighty God, and be left behind. We pray that your word, mighty God, may purify us. May you help us to walk in holiness and righteousness before you. In the mighty name of Jesus. Bless all of us, O Lord, with your word and purify us. In Jesus' name we pray. Amen. So siyabonga bazalwane ukuhlangana egameni kaJesu ukuthi sike size kafishane sizohlephula isinkwa nje. Ngizozama zoba mfishane kakhulu. Amen. Kunendaba la esizoyixoxa la encwadini kaJames chapter number 2 verse number 14 wakho ngenxa yesikhathi. The book of James, Jacob, but this is Jacob, but do James. Amen. So as let's chapter number 1, verse number 19. So chapter 2, verse number 14. Hallelujah. Chapter number 1, verse number 19. Chapter number 2, so verse number 14. Izoba indanyana kodwa ngizozama ukuyenza into emfishane ngenxa yesikhathi.
ngiyazi ukuthi siyabanda siyagodola. Ngiyazi umuntu uyinakekela uyedwa kakhulu la ubrother yini. Brother yini mama izofika kithi wavela wangitshela kathi kukabike winter. Basi first day yethu siminvite wathi hayi not ke winter asilinde kathi kuyachisa. I understand ukuthi hayi vele akazwani namakhazi. Hallelujah. So before sifunda la ku chapter 2 no chapter 1 makhona. Kunelento efanele sike sihlole kancane la kuJob. uJob ekhona la akhulume noNkulunkulu wagcina eblame uNkulunkulu. Kwangazathi ublame uNkulunkulu ngazathi all this eyenzeke life yakhe is because uNkulunkulu akamnakile. So uNkulunkulu waseyamphendula ku verse number 37 no 38 uma ubheka ku incwadi kaJob. Uthi uNkulunkulu, Job ngibani owenzile yonke lento ekhona? Wena uyiclay pot la kimi. Ungazokhuluma lamagama wakhulumayo kimi. Base mbuza amaquestion angaka uNkulunkulu athi awungitshele indlela yokhozi phezulu lihamba ukhozi. Idli lihamba lapha phezulu. Mbuza emzini uNkulunkulu abuze nokuthi ubani owenza uBehemoth. Athi uyamazi ukuthi the first creation yabuthi uBehemoth. Uthi ngamdala loya uthi le angazi ifish inyoka or yini. Uthi ngendlela engamdala ngayo uthi umzimba wakhe unama ribs anje alike insimbi. Uthi ngendlela engimdala ngayo uthi hey ngekuphuka. Uthi la hlala khona ngekuhlale khona wena. Uyamazi ukuthi ngamdala kanjani. So sizidalwa zikaNkulunkulu. uNkulunkulu kanti kunezinto ayidale before thina sibe khona. Kunezinto abeseyidalile. As very powerful. Uma ingazi release la emhlabeni umhlaba zingawubhoqa. Ngendlela uNkulunkulu adale ngayo. Yazi uNkulunkulu dangerous kwenzile isibuka. That's why ngike ngithi uNkulunkulu uma uNkulunkulu efuna ukuphendula abantu akabaphendula ngeseconds the whole world. But manje for the fact of uyizwi lakhe ufuna umuntu angene kuye ngokukholwa. Hallelujah. Thina umsebenzi wethu nje ezosise ezulwini ukukholwa. Bese lokukholwa kuba nemsebenzi. Oh amen. Kudingeka nemsebenzi yokukholwa ukuthi uyakholwa wena bese kuvela umsebenzi. Amen. Ngoba ukukholwa kukodwa approve umuntu ukuthi uNkulunkulu ngoba ukukholwa kukodwa. Fanele ukukholwa kube nemsebenzi. Yabona njengoba sinje singabantwana bakaNkulunkulu fanele sazane even ama weakest point wethu ukuthi sincedana ngalama weakest point wethu ukuthi silula la siyahluleka la bakhona abakwazi ukusiza abanye. Amen. So laba banamandla lithi mabancede abantu bese siyakwazi ukuncedana. Ngale nkathi sesincedana sesibiza ukuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Akubi ne division la ukuthi la uyahluleka lo siyabambana. Sekuyimsebenzi yani yokholo. Awu amen. Omunye ukumsukele nje umkhumbula umzala umoya ingcwele akutshela. Athi uyamkhumbula uzibani? Uthi uyambuza ngiyambona umbone la. Athi hamba umthengele impuphu. Umthengele igrocery. Ulambile lapho. Atshele wena angatsheli yena. Wena ukhamke sewuvela mzalwane leyi ngizokuvakashela. Uthi uyafika uthi asehlise lapha emotweni nayi grocery. Sesingabantwana ke. Amen. Amen. Omunye uza esebondleni uyamnotice ukuthi lona njalo uhlala phela egqoka isicathulo esiyiwa. Vele kuholiness fanele kube njalo. Ngoba why? Ngoba khona izinto esilahlile besiyithathile zaseBabylon sayifaka endlini kaThixo. Awu amen. So manje sesiyayikhipha eBabylon into zaseBabylon. Awu amen. Sibuyela kuphi manje siyilahle eBabylon. So bese sihlala ngeniloko elodwa nebhuku. So nebhuku elodwa siyanceda. Sekukholwa ke sekubiza ukuthiwa ukukholwa. Awu amen. uAbraham ukuzabonakala ukuthi yakholwa wabonakala ngokuthatha isipho. Ngokuthatha indodana yakhe. Ayihambe for 3 days eyonikela ngaye entabeni eMoria. Awu amen. Wahamba nomntwana uyonikela akaqala tshela umninga. Ube alert la. Uma whatever yenzayo your partner or umuntu oclose nawe makangakwazi akangendawo. Beka uAbraham uthatha indodana yakhe eyodwa emdala kule age abekuyo athatha umntwana oyedwa angatshela unina. Umama bengazovuka.
Uyabona ukhona ukuthi kunjani? Ahambe nomntwana athathe inceku, akuhambi distance. Akasho ukuthi ngiyonikela ngawe mntwana. Akasho ukuthi mama ngiyonikela ngomntwana wakho. Uyabona ukhona ukuthi kunjani? Abantu bathi bayakhona kanti basemdlalweni akusukukholwa lento abayenzayo. Oh amen. Bacabanga ukuthi ukhona ukuphatha lezinto eziphathwa ngezandla. Ukhona imisebenzi. Awu amen. Mase ukhona ubonakala ngemsebenzi. Awu amen. Ukuthi uyakholwa. Awu amen. Ngoba mawukholwa ngeke umakhelwane alala ngadlile ukhona. Regardless ukuthi uyakholwa akakholwa. Awungeni indawo ekholwa ekholweni kwakhe, awungeni indawo ekholweni kwakhe. Makuthi uyasogola akasogoli khona wena. Oh amen. Angisho wena uzele ngembewu engaboni, imbewu yasezulwini. Mawubona umuntu umzwela la, ukhala la kuwe ukuthi ngeke ahlupheke ngkhona. Sekubizwa ukuthiwa ukukholwa ke lo. Awu amen. So Abraham wahamba idistance nomntwana engamtshenanga mina ukuthi ngiyonikela ngendodana yakho. Awu amen. Bayefika entabeni uthi salani la ucitshela ingcebo. Akatshela ukuthi lo ngihamba naye umnikelo la. Ngoba sekuvela ithelo zokukholwa. Awu amen. Hallelujah. La ibhakeni lidingeka ithelo zokukholwa. Asikholwa ngokukhuluma, sikholwa ngokwenza. Oy amen. Fanele kube nezithelo zemsebenzi ukuthi sawenzile ukholo. Lento ibiza ukuthi ukholwa iyavela la kuwe. Amen. Uhamba nomntwana womnyuma ozalwa umama. Kuzelwa Abraham lo uzelwa umama. Umuntu ohlala isikhathi eside 9 months umama. Ebhugeni bakho usihlezi nomntwana. Bayeqeda umntwana uthathi kuyonikelwa ngayo. Oh amen. Akatshela ukuthi ngiyonikela ngendodana manje. Neyingeka itshela ukhuphukela entabeni uyabuza umntwana. Iphimvu yokuhlatshwa. Uthi uJehova uzobonelela. Amen. Mase singene ekukholweni sithi uJehova uzonjani? Amen. Oh amen. Singabokholwa thina sithi uJehova uzokwenzani? Oh amen. Amen. Ukholwa ke lo. Amen. Hallelujah. So abantu bathatha ukukholwa bakwenza ukuthi kube yinto ephathwayo. Ukukholwa imisebenzi esuka ivela kumuntu okholwayo. Amen. Baza abantu babona ukuthi cha ngempela uyakhona, babona imisebenzi ayenza ukuthi hayi cha yena uyakhona. Hallelujah. Asifundeke lapha verse number 19 chapter number 1 siyabingelela nabantu zothuka lo mlayezo ufika kubo abasilalele from the distance. Hallelujah. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. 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 Bamgelekile. Amen. Siyadinga ukuba ne-interpreter na during this time as about hallelujah. I think ngizavele ngiphike omunye ngithi ngizawukhomba wena uthi ngakhombela ngizawukhomba. Yes, verse number 19 asifundeni. Verse number 19. Yes. Sewusenda wasithi mayelana nokukholwa okunezenzo. Ukukholwa okunezenzo. Amen. La ikholwa nikudingeka yini bazalwane? Ukukholwa kodwa kusebenzi. Ukukholwa kusebenza mase kunezenzo. Awu amen. Sekubonakala the fruit of the spirit ezithi ukuthi seziyavela ke manje ngemsebenzi. Awu amen. Yes. Verse 19. Yazini lokhu bazalwane bami abathandekayo ukuthi makube yilona lo muntu asheshe ukuzwa aphuze ukukhuluma aphuze nokuthukuthela aphuze ukukhuluma thina sikhulumi noma ikanjani ngoba singabakholwayo. Oh amen. Into siyayilalela ukuthi siphendula kanjani linda umoya ingcwele ukuthi bese siphendula sithi ngoba sesiveze izithelo zokholwa. Awu amen. Asibande sikhulume. Amen. Ngoba uzothi uyakhuluma kanti uyalimaza. Linda umoya ingcwele akufundise ukuthi kukhulunywa kanjani nomunye umuntu. Amen. Yabona? Sekuvela izithelo zokholwa.
Oh amen. Ukuthi asiphenduli noma kanjani, asikhulumi noma kanjani, futhi asivumeli ukuthi sisheshe senze sithukuthele sikwade. Amen. Hallelujah. Ngoba sekuhlala uKristu kithi, kuhlala umoya ingcwele kithi. So makuhlala yena asisakwati easily. Asisheshi futhi sikhulume. Sikhuluma ngoba sekunesidingo sokukhuluma. Oh amen. And sikhuluma ngoba sithola guidance through the Holy Spirit. Oh amen. Kwenye into bengifuna ukuyi-advise abazalwane this end time. Angisho kunezwi uJesu akhuluma ebuhlungu la. Uthi oqhubekisa umoya ingcwele akayithethele. Kodwa okhuluma kabi ngendodana noma ngoNkulunkulu uthi uyothethelela. Kodwa hayi umoya ingcwele. Ngamanye amazwi ngizama ukuthini ukuthi uma kwenzekile waba nento oyifuna ukuyikhuluma ungathi moya ingcwele. Why ngisho njalo? Because the enemy is always after us. Uyakwazi ukushintsha izinto, uact as if umoya ingcwele okhulumile kanti ukhuluma uyena. So ke sewuhlambalaza umoya ingcwele. So kungcono uthi uNkulunkulu uthe. Yebo? Kunokuthi uthi umoya ingcwele uthe. Oh amen. So uJesu that's why athi ke ohlambalaza umoya ingcwele noma oqhubekisa umoya ingcwele akasekuthethelele ngoba kufanele sikuavoid lokho. Sizokwazi ukukhuluma izinto eziqondile. Amen. Amen. Ngiyithanda ilokho aba testimony ka brother yini ujwayele ukuthi baze bathi uJesu uthe. uJesu uthe. Ajwayele ukuthi umoya ingcwele uthe. Hallelujah. Ungcono uma uthe uJesu. uJesu uyazi ukuthi uzo noma ngabe kuphuma endleleni uzokwazi ukuyilungisa. Kodwa kamoya ingcwele umoya ingcwele very sensitive, ungadlaleli kuye. Umoya ingcwele uthe. Amen. Ngoba hey dangerous. Hallelujah. So mjwayele ukuza abantu abaningi ngoba ngimangalo abazalwane especially umzalwane laba abagqoka ngemike kanjani. Agqoka umuntu kabathi umoya ingcwele yakhuluma. Ukhuluma ugqoke kanjani? Ayisho ukutholele. Ukhuluma ugqoke ibhrugwe. Ugqoke naked, ugqoke isicebe. Athi umuntu umoya ingcwele ngithi phela labantu sebehlambalaza. Sekuyoba nzima ukuthethelelwa ngoba uthe umoya ingcwele uthi. Ngcono uma uthe uNkulunkulu or uthe inkosi ithe. Niyangizwa bazalwane? Avoid indaba zikamoya ingcwele. Umoya ingcwele usensitive kakhulu. Ungamthini. Ungalokuthi. Awu amen. Awu amen. Awufundekela. Verse 20. Ngokuba ulaka lomuntu aluzuzi ukulunga kukaNkulunkulu. Aluzuzi ulaka, uyezwa la? Ukuthi ulaka lomuntu aluzuzi ukulunga kukaNkulunkulu. Kusho ukuthi olakeni lomuntu ukulunga kaNkulunkulu kuyasuka. Yebo. Ingakho kufanele sibe ngabantu, that's why lithi iBhayibheli masikwade but ingashoni la. Sikwazi ukukwada ukuthi siyicontrol. Yebo. Ngoba kulungisa umuntu la ukuthi thina sihamba ngani ngokholo. Hallelujah. Funda ke 21. Ngakho ke lahlani konke ukungcola nobubi okukini. Namukele ngobumnene izwi elitshalwe kini. Uyezwa manje? Kutshalwe ini lakithi izwi. Oh amen. Hallelujah. Uyabona ukuthi singabanye bathi kutshaliwe la. Kutshale izwi. Amen. Kodwa once kwatholakala lama qualities wasezweni kithi izwi liyakhula. Amen. Lingabi nezithelo. Amen. Kugcina uthola umuntu eshumayela kamnandi kodwa izithelo zenzezi. Amen. Izithelo zakholwa ingatholakala. Hallelujah. So yinto efanele siqaphele singamakholwa. Hallelujah. Ukuthi la ekholweni kuhanjwa kanjani. Asikijimi. Sihamba very slowly. Oh, amen. Yes. Phinda lebese. Ngakho ke lahlani konke ukungcola nobubi obukini. Uyabona ukuthi kunezinto esilahlayo. Amen.
uyabona ukuthi abantu kuyenzeka umuntu akholwe kodwa iBhayibheli lithi kunokungcola phela la kukhulunywa ngomuntu okholwayo akukhulunywa ngabangakholwa kukhulunywa ngabasindisiwe ukuthi kunezinto kumele bayilahle bekhona awu amen ngoba lezi zinto uSathane uyayifaka uyayideposit ebantwini ukuthi baqhubeke babe ngamakholwa kodwa benokungcola awu amen uthatha umuntu yikhona impela usindisiwe kodwa kunokungcola okuvela kuye ithelo zasezweni Jesus. Yasekulele Jeremiah phela manje. Yeah. Kodwa manje akufunda ukufunda ngoba bathi ngaya le Jeremiah nale Isaiah nizosuke manje ngibele ethi la. Sakulele Jeremiah phela manje. Sakulele Jeremiah chapter 2. Verse number 21. Sakulele kodwa amiyeke afundi. Ngoba hallelujah. Uyabona ukuthi la kulungiswa ikhono efanele yezivulile. Phela sayigejini akuthi ukutshela uNimba ukuthi sofika egejini lapha la siyohlola ukuthi siyangena athi next sekuthiwa next cabanga nje polisi sewushiye yonke la bese lezi zinto utholakala kuzikhona kuba okayilayo bese siyafika isikhathi sokukhuphukela ngalo bese kuthiwa next awusangeni akuthiwa welcome ngoba kumnandi bakuthiwa welcome home my son because my daughter because uyenzile intando yakho funda ke lamukele ngobumnene izwi uyabona ngegama kuthiwa silamukele ngobumnene angazi ungalifunda lapha silamukele ngani ngobumnene izwi bayizwe kodwa verse number 21 ngakho ke lahlani konke insila nokubi King James Version. Yes. Wherefore lay apart all filthiness and the superfluity of naughtiness, Uh-huh. and receive with meekness the engrafted word which is able to save your souls. Uyabona manje ukuthi kunzima kanjani kufuneka ulamukele lelizwi lelizwi yile liqinayo eliqinisisayo ukuze uqualify ukuthiwa wena sewusindisiwe. I-qualification yokusindiswa ivela la ekutheni kufuneka kube uqale wamukela izwi ulahla lokho kunye okwenza kube contradicte nezwi phambane nezwi. Amen. Funda sisi lamukele ngobumnene izwi elitshalwe kini elinamandla okusindisa imiphefumulo yenu. izwi linamandla okusindisa imiphefumulo yenu. Funeka ulamukele lelizwi lipenetrate empilweni yakho. No matter the circumstances may be, but izwi funeka lingene lipenetrate. Amen. Hey, hallelujah. Funda sisi. Verse 22. Yibani ngabalenzayo izwi. Uyezwa manje ukuthi kunzima kanjani? Uyezwa la ungabi ngolikhulumayo. Uyabona khona abantu abalikhuluma izwi bayalikhuluma balenzi. Izwi liyenziwa. Uyaliphila. Lingena kumaveni athi uJeremiah. Ayi hallelujah. Athi liwumlilo. Lingene emathanjeni likhiyelwe. Yibani ngabalenzayo izwi. Izwi fanele silenze. Siphile ngalo. That's me company engisebenza kuyo. Ngathathwa umoya ingcwele, ngazi ngeke ayifakaze nalo. Ngafakwa umoya ingcwele ecompany engisebenza kuyo. Wam director all the way up until ngize ngiyoqashwa ekhaya ngingene egate lefirm. Suke eThembisa, ngibele itrain ngiye Jet Park. Mangifika eJet Park ngiya kwenye ifirm engangihambise khona ezinye incwadi. Mangifika lapho uthi mawuphuma lapho ujika. Why ngithatha the longest this way ebuyela lela ngiyakhona. Wangidirect ngaze ngangifika egate la khona. Ngathi noma ngithi ngiyakunya ignore ngiyandlula. Ngathi nangidlula i distance
waphinda wathi ngithe ngiyalulele gate ngajika angazi ukuthi ngifuna angiphethe lutho nje ngoba nginje ngiphethe CV angiphethe nisi ngathi nangifike egate ngathi kuqasha kanjani la nathi security leader bahamba wona ndi supervisor yes supervisor ngishintsha 2008 December 2008 mangiqala ukungena ngiyafika December yes supervisor athi igama lakho ayibabuza bathi igama lakho ubani wabhala phansi ayibuza athi khona into kwaqasha kanje wathi ukuthi bayangitshela ukuthi sizoqasha kusasa uze ne CV nana wabhala phansi igama athi uze kusasa ekseni ngo6 la akho sidlo akufunwa CV Jesus ayibuza yena mathi khona into enje angizwanga kukho advertisement akho post engeke ngayibona ngathi director umoya ingcwele ngisebenze kuleyo company ngaze ngaphuma ngoba ngiphumela ikholi vele bengekho indlela yokuthi ngahlala ngiqhubeke nomsebenzi kanti ngifakwe uye maye sengikhipha ngaleso sikhathi ngikhishwe uye amen ngikhishwe uye uJesu ngoba wanginika lo msebenzi waphindwa wangikhipha futhi yes ngokuthi ngangethembeke kuThixo was very faithful inkonzo engigcine ngikhonza kuyo ngathi ngisho sengingasakhonzi ngawathola amabandla ngizokhonza kuyo eThembisa ngahlala endlini ngangine-trunk engake engangiyithengile yokufaka ishumi ngingakhonza indawo ngifaka ishumi zami lapho amen ngifaka ishumi lapha kule trunk ngathi nangitholana nalo mfundisi engatholana naye training wathi hey ngicela uzokhonza nami lento oyiphethe iyadingeka lapha enkonzweni amen ngathatha leyo trunk naleyo mali igcwele itrunk ngoba seningilethile nayi namanje haleluya ngingakhonza indawo kodwa itrunk yona ngangiyithishumi zenkulunkulu that's why ngithe noma ngifaka umsebenzini ngadirector uye ngathola umsebenzi ngasebenza ngize ngaphuma ngoba ngikhishwa uye 2023 ukuthi isikhathi asekho abantu abayazi calling ukuthi yini calling ihlukanisa nento oyithandayo ihlukanisa nezinto benefit that's why imposted Luke chapter number 3 athi lokho kwakuyizuzo ngakushaya indiva ngenxa kaKristu hallelujah konke kuyizuzo ngikushaya indiva ngenxa kaKristu awube ukushaya indiva konke kuyizuzo ngenxa kaKristu ubona ukuthi angeke angene nangenelele hey funda ngoba phela nasi isikhathi sami sikhaya lapha yibani ngabalenzayo izwi azi ngabalizwayo nje kuphela yibani ngabalenzayo izwi singabe ngabalizwayo nje kuphela ngamanye amazwi masingabalizwayo singalenzi siyayikhohlisa hallelujah funda nizikhohlisa uyezwa ke manje ngabona mawungalenzi izwi uyayikhohlisa amen fanele ube nezinto oyidelile ngenxa yezwi kube nezinto oyilahlile ngenxa yezwi ukuthi ngizwe izwi ngalahla awukwazi ukuzwa izwi ungahlukani nezinto izwi likhuza kuzo yibani ngabalenza izwi hayi abalizwayo baningi bagcwele emasontweni balizwile abalenzanga including nabashumayeli balizwile kodwa lona abalenzanga manje la uthi bani ngabalenzayo izwi khuluma amadoda behamba noJesu hallelujah funda uma umuntu engolizwayo izwi engesiye olenzayo kudingeka silenze singalizwi kuphela siyalizwa bese siyalenza izwi lo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni uyazibuka athi angahamba akhohle masinyane ukuthi ekulwe njani uyabona mama bayazi kahle leyo mina ngikhathi isibuko ngisigcine kuseni bakuvuka baba baqeda ukuqheza ngisigcina lapho omama basiphethe mzikhona la igwabini ngoba bathe bakayibuka bayikhohle ukuthi bebesho fanele bahlale beyikhumbuza ngesinto
Hallelujah. Amen. So manje nithi bayakhohlwa, uyayibuka umuntu akhohlwa. Uyabona ukuthi ukukhohlwa kukhona. And the enemy iyacapitalize ngalokukhohlwa. Iyabenza abantu ukuthi balikhohlwe izwi. Oh, hallelujah. Manje bese bafana nomuntu oyibuka esibukweni akhohlwa ukuthi kanjani. Hallelujah. Sekumele lokho ayikhumbuza. That's why abomama bayitheka izigcwele izibuko inqwaba ezibuka yini. Uko ekwameni funeka baloke bayibheke konje ngisese njeka lendlela ezicike kahle. Amen. Kepha lo obukisisa emthethweni opheleleyo, umthetho wenkululeko nohlala kuwo, engesiye nje olizwayo bese ekhohlwa, kodwa engowenzayo umsebenzi. Sitha siyantshontsha la. Ukhona abaluzwile kodwa abalenzayo. Kanti kufika i-enemy yantshontsha. Yantshontsha imbewu etshalile. Awu hallelujah. Ukuthi le mbewu ingatheli. Awu amen. So bema uhlala ulenza no i-enemy noma ifuna ukuzontshontsha ayithola ukuthi izontshontsha ithi ukuyenza. Hallelujah. Ithola lokhu uyenza. Awu amen. Akwazi ukungena ntshontsha. Oh amen. Ngoba manje sentshontshile yilo muntu olukhulumayo ngale. Yes. Izwi liyenziwa. Mawunkulunkulu ekhulumile fanele ulenze. Amen. Oh amen. Funde isikhathi. Uyakuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Uyabona ukuthi mawenza uyabusiseka, ubusisa ukuthi wenza izwi lakhe. Amen. Nokwenza nje kwehlisa ibusiso kuJesu phezulu. Ngokuthi izwi lakho uyalenza, nokulenza uchaza ukuthi uyalisaba izwi lakho. Amen. Oh amen. Amen. uAbraham uma ungambheka uthi alandela ingcebo kaAbraham awazi ukuthi uyithathe futhi. Yes. Kodwa beka rich, very rich. Urich sokucatshisa nje ukuthi wenziswe kaNkulunkulu, wesaba uNkulunkulu. Bakhona abanye abantu bazomnikelela ngama-10% athi hayi ifuna kuthiwe ngacetshiswa uwe, kanti mina ngicetshiswa uSimakade. Hallelujah. uNkulunkulu uyacebisana mightily. Hallelujah. And uma ecebisa umuntu akafuni ukuthi aworshiphe leyo nto. That is why no Israel mayihamba naye uthi Israel mawufika Egypt izinto eKhanani izinto zikhambela kahle. Ungacabanga ukuthi it's because of your power, it's because of your strength, it's because of your knowledge. No, it's because of me, God. Ngumultiply, akutshengisa ukuthi mina nguNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu wethu rich kabi. Eliyabacebisa abantu. Nathi ukugijima sanengcebo emva kwakho. Ayikulandele yona ikofathekendeni. Ikufice endleleni izinto zizenzakalele. Oh amen. Uma ngale sisibonile uvela uvula i-tap lapho uthenga ama-sweet, uthengisa ama-sweet. Multiply uNkulunkulu bengenye into. Mangala uthi ngala maswidi la is God. Hallelujah. Uthenga into encane uthi ngifuna ukuthengisa amagwinya lapha, uthengisa amagwinya. uNkulunkulu amultiply. Uthi mase kufika abantu abawu10 labathenga la, why imali engangaka? Because ucetshiswa uNkulunkulu uyazenzela yena, wena unakekela yena, unakekela wena. That is our God. Akufanele usafari lokuhamba emuva kwabantu. Hey ngebasakale, hey nikelanda libae. Wathi umuntu wagijima emva kwabantu ulahlile izwi kaNkulunkulu. Kodwa mawuhamba ngezwi yena unakekela wena. Bayayizela abantu bathi kunye roof. Ngifuna ukufaka iroof, akhambi komnyathi ngifuna ukufaka iwall, akhambi komnyathi ngifuna ngoba uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu lo sikhuluma ngaye, the creator of heaven and earth. Amen. Hallelujah. Awufunde la 26. Uma umuntu ethi uyakholwa kodwa engabophi ulimi lwakhe kube sengathi ngetofu. Uyabona nolimi liyaboshwa. Ngale nkathi ubopha ulimi ufuna ukucontrol uNkulunkulu.
Awu amen. Umoya ingcwele atake over kuwe. Awusayicontrol umoya ingcwele ufuna uoperate ebandleni. Aka operate ngabantu abakhuluma into eziningi, hayi uoperate ngabantu abayibophayo. For the sake of the word of God. Hayi ukuthi uyibopha nje ngoba ehluleke engakwazi ukukhuluma, uyibopha ngenxa yesu. Amen. Ukuthi ngifuna kungelizwi operate izwi kimi. Hallelujah. Yes, funda. Kodwa ezikhohlisa enhlizweni yakhe ukukholwa kwaloyo kuyize. 27 ukukholwa okumhlophe nokungangcolisiwe phambi kukaNkulunkulu. Ukukholwa kunjani? Okumhlophe yabona ukuthi ukukholwa kuyinkinga. Ukukholwa kuyahluka. Khona ukukholwa kodwa akukho mhlophe. Kodwa khona ukukholwa okumhlophe. Awu amen. Ingakho ngiyakhuluma ngendaba yelokuza yelukewarm. KunamaKristu abazalwane abashisa babantu. Kunokukholwa okumhlophe, kunokukholwa okungekho mhlophe. Awu amen. Manje uNkulunkulu ufuna ukukholwa kunjani okumhlophe. Ube yikholwa elenzizwe kaNkulunkulu wherever la ukhona. Fear God. Amen. Ngoba ufuna ukuba ube yikholwa elimhlophe. Yes. Ukukholwa okumhlophe nokungangcolisiwe phambi kukaNkulunkulu. Nokunjani la? Okungangcolisiwe kumhlophe. Ufuna kube yikholwa elikholwa ngempela, elinokukholwa okumhlophe okungangcolisiwe. Uyabona le ndaba ye-rapture yikho lula, izinto be-rapture. Phela kulungiswa i-rapture la. Kulungiswa i-rapture la, ukuthi abazongena ku-rapture. Awu amen. Angazi bangakanani abazalwane sebekhulume nge-rapture. Khona lo ngitshele ngabrareni ukuthi uthe uphuphela lihambe ibandla. Wabona vele bayahamba abazalwane bayamshiya. Uthi wasala kodwa wasala nalabo akusazi ubeke kanjani wasala nalabo kodwa wayibuza ukuthi kanti yini le mina engenza ukuthi ngingahambi manje kodwa kwaveza ukuthi hayi odrobheni kuney'mpahla engakhishiwe baningi abazalwane abarivelelwayo la iningi labene isitshela ukuthi liphuphelile la ebandleni hayi umazi nawe umazi ukuthi ulahlekile khona usazi ukuthi yini futhi ngoba baningi abantu abafuna usodaka uthi ulibonile ibandla lahamba wambona omotha bekhuphuka nabanye abazalwane bahamba uthi kodwa wasala kwakhulunywa ukuthi wena usele nje yilokho skate sebebaningi abashilo ukuthi i-rapture seyiphuphile siyabona kodwa siyahamba kodwa kuyasala bese kuyachaza ukuthi usalisha yilokho. Amen. Khona omunye ungitshela ukuthi uGundit Rights uthi una 2 years eGundit Rights uthi akazange alisusa endlini la waligunda walibeka endlini malihlezi la endlini uthi wafika umfana wakhe wathatha walifaka uthi manje uthi let friends 2 years ngithi phela uthi kuzilwa zobhabhathiso bese libhabhathiso ngithi phela ngale ngathenza i-confession nami ukuthi phela bengengibhabhathisa 2 years uhlezi ne-dress endlini lize lithathwe lisetshenziswe komunye umuntu ngoba kusho ukuthi inhliziyo yakhe isasekhona lokhu ukuthi uzolishisa ushise for 2 years. Yabona ukuthi ziyenzeka la so kuningi usathana asibamba ngakho bazalwane usibamba ngento encane esingayinaki. Hallelujah. Qedile kukaNkulunkulu ubaba yilokhu ukuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo nokuba umuntu azigcine engenacala lokwezwe. Engenacala lani? Lokwezwe. Uyazwa ukuthi kuthiwa Jesus. Engenacala lokwezwe. Khona izinto angisho ukuthi iBhayibheli izinto eziningi ezila ezweni zivela ezweni ngezezwe zivela eNkulunkulu. Ziyinkanuko yezwe nenkanuko yenyama. Amen. Amen. Inkanuko yami yezwe nenkanuko yenyama. Nenkanuko yamehlo. Nalokhu kusigabisa kuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Khona izinto zezwe ivela ezweni. Njengami nje thina esesinale minyaka ethe abanye sesihambile sesiyazi mina nje kabi ngiyazi ukuthi izinto eziningi zama attachment zifike nini. Into nje yokuqala ama-single afika noBrenda uma ngabe bayakhumbula abaningi ngo-1985 ama-single afika noBrenda 1985 ngathi wayicula le ngoma ebuye eAmerica ethi I'm no weekend
We can switch something like that. Yeah. Ecula leyo ngoma. Abapophula ngabo Lebo Mathosa sebedaya ngama 90s. Khuluma izinto ukuthi ifike lini lezinto ehlanganyisa abantu namhlanje. Fika ngabo 85. Uqala kokushintsha inwele abantu ngale kade sikhula thina uyakhumbula brother Elikba babethatha amalahle bamanje bawafaka emlilweni bachise inwele bayichise kanti kuzozabo inept. Lezinto ngoba namhlanje sekunzima abantu kuyeka ingazathi kudala zidala zifika manje ngama 80s. Kakhulu 85 mangikhumbula kahle uBrenda wayicula leyo ngoma wethi ngangisesemncanyana nami kodwa ngiyakhumbula wayicula leyo ngoma sithi uBrenda ufake indwele zabelungu sasikhuluma lokho 1985 ngoba manje seyihlanyisa abantu kungalulu kulula ngoba usathana unormalize yonke into emhlabeni wenza kwabanomali. Hallelujah. Lezinto abahlule kuyiyeka namhlanje zifike manje ngama 2000 manje ngama 90s ngama 80s. Namhlanje ziyahlule kule ngoba why? Because abantu baye badla lo poison. Bawudla lo poison kaSathane, bawudla wagcwala. That is why ama 2000 kunzima namhlanje. Ama 2000 athatha from next generation. uNkulunkulu mayikhuluma okusebenza uthi ngihambela ububi baboyise kubantwana. Kusezulwane sesithathu nesesine. Kodwa ngibenzela umusa abayizinkulungwane abagcina imiyalo wabo. Kusho ukuthi makumosheke kulabo bokuqala, laba abalandelayo bazoba njani? Baba wesi. Angisho laba bokuqala bebebhema yini inqawe. Angisho bebebhema inqawe laba bokuqala. Laba abamanje babhemana. Yini lento abayibhema manje? Lamabhodlela ababhemana. Basi babiza ngamagama. Intamba bayibhemayo bayihlelele lapha estradini intambo lezi abayibhemayo. Kuqalele kule generation lele ifike yaphuma endleleni le yaphuma esiporweni. Izokhipha leyo kugcina leyo iba worse. Jesus. Hallelujah. Amen. So uje ku survivor lo ozothatha uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. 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 So ke uyabona ukuthi ibuya please. Thina siyazazi ukuthi siyibonile vele ukuthi ziqhamuka le sesizibona ke manje zigcwele manje ngama 2000 hayi angeke kusenza lutho ke manje kodwa zivela lapha. Hallelujah. Egameni lenkosi uJesu. Uverse number 19 usungangifundela ngifunde nje li1 lapha lapha na sesiyeqeda lapha ku chapter number 2. Chapter 2 verse 19. Uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle. Ingani namadimoni ayakholwa. Nani? Futhi lalela. Uyakubuza la umphosini. Uthi uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye. Bese athi wenza kahle. Bese athi namadimoni ayakholwa. Kodwa wekho imisebenzi, ayikho imisebenzi emadimoni. Wena kufanele uveze izithelo zokholwa. Amadimoni azoveza ziphi ikhona uyithelo ngoba baxoshela ukuzokuvaya la emhlabeni. Hallelujah. Manje uthi uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye wenza kahle. Namadimoni nawo ayakholwa. Azathuthumeleke wona. Athi akakhumbula ukuthi hey konje sisaye emlilweni athuthumele ayakholwa nawo ngoba actually kumoda nokukholwa kuwo ngoba bengaphila khona le. Hallelujah. So uthi uyakholwa ukuthi uNkulunkulu funda uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle. Ingani namadimoni ayakholwa futhi athuthumele. 20 siwulandini. Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukukholwa okungenayo imisebenzi kuyize na? 21 uAbrahama ukhokho wethu akalungisiswanga yini ngemisebenzi lapho ekela imisebenzi elimsisimzalwane. Umzalwane kufanele ubonakala umsebenzi ukuthi wena uyikholwa. Ngoba ukwazi ukuthi uyikholwa ufane nabantu abangakholwa. Wenze njengabantu abangakholwa. Uhambe njengabantu abangakholwa. Ukhulume njengabantu abangakholwa. Amen. Uphinde ugqoke njengabantu abangakholwa. Akufuneki umzalwane afane nabantu abangakholwa. Ngoba wena uyakholwa. Veza imisebenzi. Kudingeka umsebenzi la. Amen. Akudingeka ukukhuluma. Amen. Amen. Ngoba bakhona namhlanje akhuluma
kakhulu besangezi manje kudingeka imisebenzi. Asiyeke le dawo. Hallelujah. Asiyeke le. Yeah. Jesus. Siyayiqeda ke le lapha. Kodwa lithi iBhayibheli uAbraham wakholwa ngaveza imisebenzi. Amakholwa afanele aveze imisebenzi ukuthi ngempela akholwa. Ukuze ubonakala ukuthi yakholwa vele imisebenzi. Lapha ejathini la kwami mawufika bayaza bayajwayele lapha kwami. Kunensimbi la ejathini la. Uma ungayibheka lezi nsimbi hayi zingabulala umuntu. Lezo zilapha ejathini. Uyabona ukuthi le nsimbi zenziwe ngenhliziyo. And uma ubheka mina, hey umfundisi uma ubheka lezi nsimbi ubheka mina. Yes. Kodwa lo mfundisi uyashumayela. Ozizinsimbi ezinje. Lezi nsimbi zikhomba inhliziyo enkulu ngathi. Azenziwanga yini. Kaloku mawufika la akusiyindeko ukufaka kodwa akusiyeke ngiyifakile. Akamkhipha ngisho sethi ukuthi akazi nami ngibone sezesi. Akusiyi. Phela kunama-group out. Yes. Kunama-group out. Yes. Cha angizange zenze lezi zinto. Angizenzanga. Sengisho ukuthi uma ufika udlula lapha kwakuyibona uyibheka kade sithi ngathi inkulumo ejila ikhuluma ukuthi lo baba yakholwa azenzo akusebenzi kodwa zikhona zo nami ngiyafisa ukuthi hey ngathi ngayithatha ngegrinder kodwa manje ninazo zenzile ninazo zenzile so kudingeka imisebenzi ekholweni bazalwane. Hallelujah. Ngicela umama asivalele lapha kami ngaJesu. Valele. Oh Lord Jesus. Babegameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Almighty God, we bless your holy name. Heavenly Father, we thank you. Baba siyabonga nasebusuku uNkulunkulu sesenguNkulunkulu. uNkulunkulu ongajiki ongaguquki. uNkulunkulu onguyebo nguameni. Ozwi lakho linguwe uqobo Baba. Ozwi lakho lisika nhlangothi zombili. Baba nasebusuku sizwile ukukhuluma kwakho. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga ngisho incebo yakho isebenzisile ukuba ilethele umlayezo empilweni zethu. Baba wena ukhuluma ungabonanga. Baba wazi inhliziyo zethu, wazi indlela zethu zonke. Baba ukukholwa kwethu makubonakale kwaziwe kuwe. Babona amandla wonke ukukholwa kunemisebenzi. uNkulunkulu onamandla wonke asingaba balizwa izwi, then we cannot do it, my Father. Let us be the hearers and the doers of the word. Baba sowukhulumile Nkosi. Asikwazi ukwenza intando yakho, sifundise imiso zakho. On us God we are failing, but when we are with you God we cannot fail, Lord, because when I would in you there is no failure. Mighty God, siyakhuleka nasebusuku ngonyama kaJuda usigcwalise uNkulunkulu ngokuqonda izwi lakho. We pray Lord that uPaul uJames ofuna ukwazi onganakwazi akacele ngoba makakholwa uyonikezelwa. Mighty God, we pray without a wavering spirit ukuthi siphe Nkosi your wisdom, siphe your knowledge. Siyabantwana bakho ngoba uNkulunkulu ukukholwa Nkosi kwethu mele kubonakaliswe, mele kwaziwe uNkulunkulu ngoba wena uthe Nkosi ezwini lakho kunomehluko Baba. Ukukholwa kwethu mele kube mhlophe. Mighty God, we pray for ukukholwa kumhlophe uNkulunkulu ongena kuqala ongena sici babegameni likaJesu okunganisho ukuhlambalaza izwi lakho uNkulunkulu onamandla wonke. We pray Almighty God ukuthi may you intervene empilweni zethu Baba. Wena obona ngisho nala ingceku singaboni khona Baba, wena wazi umuntu njengoba enjalo. Mighty God, we pray in the name of Jesus uNkulunkulu ohlanzayo athi uDavid edala kimi
inhliziyo ehlanzekileyo nomoya oqinileyo Nkosi. We pray right now Father, wena owazi inhliziyo zethu ukuthi zinjani, mawudaleka inhliziyo ehlanzekileyo emhlophe uNkulunkulu onamandla egameni lika Jesu. Heavenly Father, wena you are God Baba owasenzela umusa owasifelayo uNkulunkulu wethu ophilayo. We pray for the blood of Jesus that cleanses and washes brighter than snow. Nkulunkulu alikeli sihlanze siyibandla sidinga igazi lika Jesu elagobhoza Nkulunkulu ezolungisa umuntu Baba egameni lika Jesu Kristu. Almighty God, in the name of Jesus Christ Baba, sisese kule ndawo sibonga your grace and your mercy Baba. Sibonga Nkulunkulu ithuba esiphiwe lona, baningi abafisayo Nkosi kepha indlela bengekho. Sibonga ukuthi usenzele indlela thina uNkulunkulu onamandla wonke, the opportunity to come and praise you Lord, the opportunity to come and hear your word Baba. Sesilizwile izwi lakho Nkosi, alingaweli Nkosi enhlabathini uNkulunkulu. Nkosi yami engavundanga, siphele khulekela ukuthi inhlabathi eyona kuyo ayivundi iphume izithelo. Mighty God, in the name of Jesus Baba, uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu okhona Nkosi umhlaba ungakasekelwa. Siyabonga yonke imisebenzi yakho yomusa osenzela yona imini nobusuku Baba. Wena obone ekujuleni wenhliziyo zethu, owazi konke sikulangazelelayo. Mighty God, may you fill our hearts desires sizophuma kule ndawo Lord God Almighty. We pray for the blood of Jesus to cover each and every one ozophuma ebuyele ekhaya. uNkulunkulu umbiyele with the hedge of fire owawubile ngayo uJobe simakade. In the name of Jesus Christ uNkulunkulu sibongile. We bless you mighty God. We glorify and worship you Baba. Siyabonga wena wethu ufanele udumo nesibongo. Uyingcwele Baba, uyingcwele nasebusuku Baba. Wena ongalalo ngozela ukusibuke Baba egameni lika Jesu Baba. Siyabonga umsebenzi owenzayo kule ndawo Baba. Nkosi amandla wakhe wavele, ivangeli lakho liqhubekele uNkulunkulu onamandla. Siyakhuleka for those souls who are lost God Baba, bring them back unto your shield place God. Wena Nkosi yami uyazazi izimvu zakho, uyazibuyisela edlelweni lakho. Mighty God, we thank you ngenceku yakho engasihlakazi izimvu kepha ezibuyisela edlelweni. Siyabonga ngawo wonke umuntu omsebenzisayo kule ndawo Mighty God ukuthi icebo lakho lifezeke ngoba likuvinjwa. Almighty God, Heavenly Father, we bless you. Lord God Almighty, we thank you. Heavenly Father, we give you all the glory and honor. Baba, singashona phuma sisuka kuwe. Baba, ngishona mazophila kuwe. Silonde uNkulunkulu naseyinhluphekweni zonke. Sithwalele kubo bonke ubunzima esibhekana nabo Nkosi. uNkulunkulu sikhulekela ukuthi singabheke emuva. Sifane nomkamlotho wabheke emuva, waphenduka isitulo sikaSawothi. Heavenly Father, may you help us, Almighty God. We thank you, Lord, for everything you are doing in our lives and what we are about to do, mighty God. In the name of our Lord Jesus Christ, we thank you, Lord. Amen. Jehovah, itekile wena, oh Jehovah, Hallelujah. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Hey, siyabonga. Amen. Sesidlile bangcwele. Akusikwa sodwa umuntu angaphila ngaso. Kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Ayisesidlile bangcwele. Umoya sowudlekile. Amen. Uma ngabe khona nje ukufasting yozilile, usesuthi. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu mesaveza indaba yokukholo bakugcizelela indaba yokukholo. Kuvuka izwi lapha kumaHebheru. uMahebheru 11 verse 6 la kuthiwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholo. Akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholo.
kanti ukukholwa kwenzeki futhi nako ngaphandle kwemisebenzi njengoba licacisiwe manje. Asihambeni bangcwele somsebenzela uNkulunkulu senzeni intando yakhe. Haleluya. Siyabonga kakhulu. Ngandi kakhulu sizama ukuthi sisave isikhathi sokusebusuku sekusheshe kweminyama sebusika. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele egameni lika Jesu. Ngikhumbuze nje abangcwele ukuthi Thursday siphinde futhi sihlangane. Same time sizodumisa uNkulunkulu. Haleluya. Sizameni bangcwele ukuthi singamkhonzi uNkulunkulu siholwa inyama. Ya, ibeke kanjani. Asingavumi ukholwa inyama. Ngoba manje ngene iwinter manje. Kodwa singayivumeli inyama. Ya. Inyama yethu njengoba sizile ukudla senza konke sisuke situba yona inyama. Haleluya. So kumele sizame uyituba namanje sizama ngoba kusemandleni yona izovuma vele ukuze inkonzweni ngokuthi kuyabanda hayi ngitshela ukuthi inyama bengizozwa ngawo iyakokhonza uThixo ngiyayenza uNkulunkulu. Haleluya. So ngiencourage abangcwele sihlanganeni bangcwele Thursday sizokhonza uNkulunkulu ngokugcina inkosi. Haleluya. Jesu Kristu inkosi. Haleluya.